Khulekani. Nemthandazo uthula esifisa ukuyenza that is very important as uNkulunkulu uMoya Ngcwele eyibekile la emoyeni. Hallelujah. uNkulunkulu uNkulunkulu okhulumayo, he reveal things even when we are sleeping. Aveza izinto uNkulunkulu ezinkulu ayifisela abantu. It is true ngempela ukuthi la emagwaveni you are just not like normal people, kodwa ningabantu becebo kaNkulunkulu. Hallelujah. I fully understand uNkulunkulu silethela ukuzofeza icebo lakhe. Hallelujah. Ngiyafisa nje sawavalela amehlo, ngakhona oyedwa ozowavula amehlo, because ungawavula udisturb umuntu ongumakhelwane, kuyenzeka umuntu akudisturb. Ngelanga sisanda kufika la, I think it was on Tuesday, if I'm not mistaken, at Kushumela umvangeli ulungisani kunamantombazana awu3 ayifisa ukukhetha uJesu, kodwa ngokuvula amehlo nokuhleka enye yagcina ihleka, kwagcina kuye yodwa, awu2 arelaxa. Ngabona ukuthi lamantombazana abambeka engalazi usuku lawo lokuhamba emhlabeni, because nobody knows. Hallelujah. So sonke isikhathi ositholayo wenze sure ukuthi uyasebenza, because you will never know. As usavala amehlo, ngicela wonke umuntu uma ukhona la, abantu abawu2 uNkulunkulu akhuluma la before ngenze lo mthandazo special ka 3 minutes bese siyagodukani, lento uNkulunkulu ayikhulume nami ebusuku. But I just want to give you an opportunity, ngifuna ukunika ithuba if awukazi mamukela uJesu empilweni yakho and uyakholwa ukuthi ngempela wena lowo muntu wecebo. If usho njalo, isandla siphakamise kakhulu oqala lo muntu othi angikaze ngimamukele uJesu. Akekho owavulile amehlo, usiphakamisa nje ngoba as long ungizwa masifunga wavula amehlo uzongadisturbeki noma ngikuphi la khona, uphakamise nje kakhulu if uyakholwa ukuthi mfundisi usisi wakho bekhuluma nami, I'm the person uNkulunkulu wecebo. Whether you are young or old, gogo, umkhulu, isihogo asinandaba. Phamisa nje kakhulu, phamisa. uNkulunkulu akubusise mntanami, uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubusise nawe mawami, uNkulunkulu akubusise nawe mntanami lapha, kubusise uNkulunkulu, usakubusise nawe uNkulunkulu nami mntanami, akuphamisa kakhulu mntanami, ungasabi, ungasabi, ungamthandaba namuntu, ngeke bakwenzele lutho labantu, ucimeze. uNkulunkulu akubusise nawe mntanami, nawe uNkulunkulu akubusise mntanami. Mhlawumbe abantu besibili engizokucela ukucela ungisondezele ipulpit noma uhlehlisele lona, kodwa ngingakude kakhulu noma lapha. Abesibili futhi engifisa ukukhuleka nabo abathi, "Hey mfundisi, siyabonga kakhulu." Ngisasiphamisele isandla bangisikhuluma umthandazo engizowusho. Abesibili abathi, "Siyabonga mfundisi ngale nkonzo, nathi sake sakholwa kodwa ngobude bendlela sasala, and ngiyakholwa uma uJesu bebuya bengeke ngiye ezulwini ngenxa yamaphutha nemigodi engene kuyona, kodwa ngiyabonga usuku namhlanje mfundisi ngalo 30 days when fasting and prayer nasuka endlini zenu neza la endaweni yaseZangomini, eZangomeni amagwavi basasifastile thina size la because fasted for 30 days, sa decide ukuza la, size la sizokhuleka nje la." Amen. Ingakho kuma poster ethu uzobona kubhala ukuthi umthandazo, because besizokhuleka. If uyakholwa ukuthi lesuku uyafisa ukuyibuyisela inkosi lo wakholwa ngobude bendlela wasala, ngicela usandla nosiphamise kakhulu nje, siphamise kakhulu. uNkulunkulu akubusise nawe mntanami osazi, uNkulunkulu akubusise. Ngiyacela nje ngaloko kusaba ningathi, ngicela nonke niphamise isandla nize ngaphambili, ngizonibeka nje isandla, just on the hands. Wonke umuntu ophamise isandla, niyababona, phamise isandla, ungasabi nje mntana, phamise isandla. Abayibuyiselayo nabakhetha uJesu for the first time, gijime nje manje nina abanye nicimezile, there's no need, awavuni nokwavula amehlo, ngifuna nje ukunibeka isandla. Kunanamandla ukuthi uJesu ngelinye ilanga umakhona ogula wesifazane ogule for 12 years, lithi iBhayibheli losisi she believed ukuthi uma engathinta umphetho. Ngicela ama-ushers ala, ama-usher la esonto, abafundisi bona ama-usher nama-worship esonto nama-usher, nibamise kahle la ukuze ngabe kungenzeki i-mistake, bame nje kahle. Noma ngabe uline o2, it doesn't matter, noma futhi ungazi kuba uline o3, it doesn't matter, ngoba khona besithathe ngizobacela abagulayo uNkulunkulu azobaphilisa ngosuku namhlanje. Uthi wadugula nomthandazo engizowenza ubuNkulunkulu uMoya Ngcwele akuphilise nawe. Awukwazi ukugula ususendaweni kaNkulunkulu, endaweni kaNkulunkulu akugula. Lo sifazane wakholwa uma engathinta umphetho wengubo kaJesu, lithi iBhayibheli wakholwa, wawuthinta, ukugula kwanqamuka same time. Savala amehlo njalo, amehlo siwava. Abayibuyisela, ngicela ugijime uze ngaphambili. If now uyezwa ukuthi wena lo uzoyibuyisela enkosini, ungabusahleka mntanami nawe lapho ukuthi ungahleki, ngoba mhlawumbe sihamba nawe siyazi umzalwane, kanti if uJesu bebuya buzongena esihogweni ugijima uthole la suku lifana njengeziko, uyophenduka ichicken bhuquza not knowing. Ngobe kusho umphefumulo usha ungunaphakade. Hawu, waze wenzeka inhlanhla, wayifaka inhlanhla ekhaya. You have escaped the enemy, you have escaped. Uphunyukile njengenyoni ogwibini abacuphi, wena uphunyukile, ugwibe lephukile. Ngasisho lamazwi ashiwo abantu abayibuyiselayo, abakhetha uJesu for the first time nabayibuyiselayo. Ngizothandaza imithandazo zo2. Angiqale ngalaba abamukela uJesu for the first time. Ngicela sisho lamazwi, ibandla lonke ngicela lula izandla liwe, ngoba abekho abantu ababaleke nje noma kuthola izinto ade sizela ukuzothandaza, but these people are very important. Lithi iBhayibheli ingelosi ezulwini uNkulunkulu ziyamdumisa usuku nemini, futhi ayilali, amakerubim namasherubim athi uNkulunkulu ungcwele, ungcwele, ungcwele. Kodwa kuthiwa uma kukhona umuntu oyedwa usindisayo, izulu lima ngezinyawo, ingelosi ziyamiswa. Anikahle kancane, anikahle, ngizobe yanidumisa, anikahle kancane, thulani. Kunento eyenzeka la emhlabeni uma umuntu okhetha uJesu. UJesu wayengeze emhlabeni ukuzofela umuntu oyedwa. Ingakho mzwane esiphambanweni kulenga khona wathi, "Inkosi, ngicela ube nami." Wathi, "Ngizobe ngina." It was one person waqala ukungena, umuntu oqala wangena ezweni. Oh, he said it was one person. So uJesu wayengeza nje ezela bani? Umuntu oyedwa. Ngasisho lamazwi, bonke abantu balula izandla, silula isandla, ungasabi, wavele nawe usazosindisa. Uma ungasizwa namhlanje, don't worry, your time is coming. May not be today, but ngeke uphunyuke. uNkulunkulu uzosiza abantu, so uyena ozokubamba. Sisho lamathina esilaphambili sisizana nalabantu bonke abangemuva, izandla siphamisile ezibabiyela ubuNkulunkulu ababuyisisa, sijabule nathi ubuNkulunkulu kunabantu abalandile. Senkosi uJesu, namhlanje ngiyabonga Jesu, ngithatha isinqumo, ngiyakwamukela, iba yinkosi nomsindisi wempilo yami. Moya ingcwele, ngiyabonga ngaleli libe kule ndawo. Uthi umpostoli Paul, uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha, okudala kuyadlula, bheka kuvela okusha. Jesu, qala izinto ezintsha, qala uhambo olusha, qala impilo entsha empilweni yami, egameni lika Jesu waseNazaretha, amen. Senikhona besibili before abafundisi banibeka izandla. Elesibili sithathani besibili ade beyibuyisele enkosini. If nawe khona isathu wasiyeka usilula, akhathazeki. Senkosi uJesu, ngiyabonga, ukhulume kahle, impilo yami ithintekile. Ngihambe ngahamba ngenxa yobude bendlela, ngasala endleleni, kodwa ngiyabonga ngingakafi, ngoba uthe ezwini lakho akukho ukuphenduka ngale kwethuna. Ngiyabonga Jesu, ngathola ithuba lokuphenduka. Ngamukele njengaloya bhuti owahamba nefa lakhe, owathi uma ebuya Jesu wamfaka iringi, wahlaba inkomo. Nami Jesu ngibuyisele kuwe, ngifake i-ring of covenant egameni likaJesu. Ngicela abafundisi bababeke izandla nje, bababeke izandla egameni likaJesu, bebabiyela nje. Ngicela abafundisi ngenza uNkulunkulu babeke nje izandla. Shumayeli, babeke nje izandla egameni likaJesu. Mphakamise isandla, bakubeke nje isandla, bakubeke isandla nje, bakubeke isandla, bakubeke isandla, beke isandla. Father, siyabonga nalifa lakho nabantwana bakho ababizwa ngegama lakho bathanda. Siyathandaza egameni likaJesu, babiyele, ubamboze, ubabusise egazini lasegameni likaJesu Kristu waseNazaretha, inkosi yethu. Siyathandaza uNkulunkulu ongcwele, laba baphunyukile esandleni semsholi, baphunyukile esandleni sesitha. uNkulunkulu ongcwele, siyabonga, siyajabula uNkulunkulu ongcwele, and inhliziyo yethu iyathokoza ngabo. Babusise ke uNkulunkulu ongcwele, babusise moya ongcwele, tshala ubuNkulunkulu kubo, utshala amandla amasha, utshala ugcobo egameni likaJesu, amandla wenqoba, bayihambe le ndlela benqoba, impilo yabo ingafani nakuqala. Khala bashandaya, babusise moya ongcwele, babusise uNkulunkulu ophilayo, egameni lenkosi uJesu Kristu. Bamboze uNkulunkulu ongcwele zonke inhlebo nokukhulunywa okusazokwenzeka, abantu babuza lento eniyithathile niyayazi, uNkulunkulu ongcwele, kodwa laba ungavumi ngabo, ubapha amandla owenqoba egameni nasegazini likaJesu Kristu. waseNazaretha Nkosi. Uma kukhona ogulayo, siyadedela ukuphila kulabantwana. Uma kukhona ongasebenzi, siyawudedela umsebenzi empilweni yabo egameni likaJesu. uNkulunkulu ongcwele, babusise. If la khona intande ziyiqalekiso, kusuka namhlanje sidedela isibusiso phezu kwabo egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha Inkosi. Siyabonga. Na umthandazo engifuna ukwenza nani nonke bazali, wena niyakhona, senibhale, masenibhalile nje is fine. Agijima, please make sure you write your name. Haleluya, ubhale nje igama lakho, bhale ne number yakho, sikwazi ukukufonela 1 2, senzela ukuthi sikwazi ukukukhuleka basasemkhulekweni vele semthankathi igama lakho likhona nenamba njalo. Uma sikhuleka ebusuku sivuka sikubiza ngegama Zanele Zodwa. Haleluya, siyabhala, siyakubona igama lakho. China oka China, sikhuleke igama lakhe, uNkulunkulu akubone la ukhona. Amen. Ngiyafisa nje ungale, if awukwazi ukubhala igama lakho nenamba yakho, awukwazi uyifone uyisho, please wenze sure ukuthi awuhambi la ungazange ukubhala. Kuzosiza wena nami ngoba sise emkhulekweni la, sisentabeni thina, sisemthandazweni. The second thing angifuna sikhulekele la, ngifisa wonke umuntu for 3 minutes, I won't be more than that. Hallelujah, ngiyacela nje sisazothandaza nje sonke. There is something uNkulunkulu angitshengise. Thank you so much, Siphamela, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. uNkulunkulu ukusebenzisele kakhulu. Have reminded me yalo mbono engibe nawo ebusuku, ngathi khona umfana omncane okade eshumayela izwi kaNkulunkulu. I was very amazed ngendlela ekade eshumayela ngayo. Haleluya, waqeda wathatha isinkwa, wahlephelela isinkwa songasho, "This is the word of God." Haleluya, ngafaxaxela uthalede kathi namhlanje siyodla isinkwa, we will be very amazed, and I was really amazed. Bengithukile ukuthi usisi kanti uNkulunkulu umsebenzisa kanje, waze wakhuluma nathi. Haleluya, ukuthi ngempela. So I was really amazed too. Bengibona indoda ende ubufunda incwadi kaMateyu chapter 12 verse number 20, ubani ungangena endaweni angaqaqala bambi isiqhwaga sendawo bese ethatha izinto zakhe. uNkulunkulu engitshela ngalelo verse, after lethi ngibona le ndoda enkulu athi khona ngayibona sibamba, sifake emotini, sishaya, sesifuna ukuyibulala. Bakhala abantu bathi, "Ningambulali lo baba, myekeni." Kwakhona umncane ungambulali, kodwa wasubmit because uma ubona umbono uhamba ngemoto, umoto uchaza iministry noma impilo yakho. So umbono uhamba ngemoto, ubona imoto iphuma amasonto, wazi there's something wrong in your life. Amen. So lesihamba imoto besimbamba lo muntu, simfake emotini, it means lo muntu besubmit under the authority and the power of God. Hallelujah. Thirdly, besibona la ngazi ukuthi kunomfula, kodwa manje akuwele ngaphesheya, kodwa esithatha aswelise ngaphesheya. Ngaze ngayitshethi ngoba kuwele mina, akekho omunye umuntu ongakwazi ukuwela, it's like mina kuphela obe namandla okuwela. Ngathuka isimanga, ngathi ngiyabheka, ngabona noTalente naye, ngambona ijonga ewela ngaphakathi. Haleluya, ngabona hayi, uNkulunkulu uzoswelisa eindaweni la engeke khona sikwazi khona ukuwela. Haleluya. So ngifuna nje ukunika umthandazo ka 1 minute noma 2 minutes, ushaye izandla wherever you are. So besithandazo, sokuthandaza, sothandaza egameni lika Jesu. Isikhathi manje ngifuna ukukuphusha to your destiny. Yonke into edikubambile ithi angeke uziwelele ngaphesheya, kodwa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha esimkhonzayo, siyakuphusha, siphushela ecebeni likaNkulunkulu yonke into evimbayo. Ithi iBhayibheli, uJesu wathi bethi abawele ngaphesheya, kwavukuza umoya wendawo phakathi nendawo, bese esemkhunjini. Ithi iBhayibheli uJesu wayelele, washaya ngathi ulele, bavuka bamthinte, kanti bemthinta uJesu wavuka. Lithi wakhuza umoya, umoya wathula, wathi du. Haleluya, namandla esengaphakathi emkhunjini, yonke into yathula. uJesu ngobani efuna kuwele ngaphesheya? Ufuna sithandaze yonke into efuna ukubamba ukuthi ungaweleli ngaphesheya, ufelo lwandle noma ufele kule ndawo, kodwa ezisithandaze egameni likaJesu sizothi uzowela, not by might, not by power, by the Spirit of the living God. Ngicela uqala uvula umlomo, ushaye declaration, uthi ngiyawela, yonke into ethi ngibambile sengiyaphunyuka, yonke into ethi ngibambile sengiyaphunyuka. Qala uvula umlomo, sesiyathandaza, ushaya izandla. Libashanda labashandaya, libakadaya labashandaya, ilabakadaya labashandaya, ikhalabashakata labashaya ilaba. Libasanda lababasiya likhorobosanda libasanda lababasiya libagadola labasaya. Nkulunkulu ongcwele, sathandaza egameni likaJesu. Leya mama uyaphunyuka, leya baba uyaphunyuka, leya sisi uyaphunyuka, leya mntwana uyaphunyuka. Yonke into endikhuluma ithi uzofela ehlane. Yonke imimoya nawonke ama-otha kade vunguza ethi lo mama angeke azawele, impilo yakhe izoba ndawonye. Sesiyathandaza egameni likaJesu. I push you, I push you ngamandla, ngamandla egameni likaJesu. Imimoya, amadimoni, izifo kade zithi nangalonyaka angeke uqede, sengiyathandaza, uzophila ngamandla. The power of Jesus. Shona masandaya libasanda nababasaya makasaka kamasaya libasana masaya lakosaya. Izinto eyisayiniwe kuthiwa kule nyanga kaJuni to December angeke ufike, wesathane, wemadimoni, siyawela from June, July, August, September, October, November, December, siyawela ngamandla. Oh, thandaza, thandaza. Niwe, niwe, sesiyafika. Niwe uyafika. Kade kuthiwa bazofa, angeke ufe. Imigogo ebula wena angeke ibulale. Siyawekhipha ngamandla. Fela bakhatha makhatha. Limasandaya, lamasanda, lamahanda, lamasanda, lamahanda, lamahanda. Hallelujah, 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 ah, hallelujah. Ooh, yeah. Hallelujah. Angeke ufe muntu. Izinto ezashiwo kwashiwo uzofa, angeke usafa, angeke ufe, uzophila ngamandla. The power of the name of Jesus. Lama Shandaya, Lama Shanda, Liako Shaka, Rako Shaka, Kasaka, Kasaka, Rako Shaka, Kakasha. Ah! Osama Kata Makata. Sila Mado, Sila Manto, ukufika ibeka izandla, ungagijima uze ngaphambili. Ngisho abantu ade besayiniwe kwathiwa kule nyaka you won't make it, kade kusayiniwe kwathiwa ekhaya lakho angeke washada muntu, kodwa namhlanje ezisathandaza kuyayidedela imishado, kuyayidedela imishado, kuyayidedela imisebenzi, kuyayidedela icebo ngamandla. Ngibona baphunyuka, uphunyuka kuthini? Zangoma kusayiniwe. Zathi izinyanga, zathi izangoma, angeke uphumelele. Kodwa namhlanje, through the name Jesus, uyaphumelela. Ah! The powerful name of Jesus. Kapa, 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 kapa. Ripa shada la bakata. Leta pa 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 pa. Leta pa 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 pa. Sika pa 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 ya. Lama sandaya. Liakosada. Lama sande. Hallelujah. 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 Ngibona kudashula izinto. Ngibona ibopho kwelikamoya. Amagama akho lasayinwe khona. Kuyahlakazeka. Kuhlakaze amatha. Kuhlakaze imithi. Yezangoma. Yezinyanga. Ngamandla. Papa sama kete. Esama kete kete. Sela masoto. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. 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 Ngibona kudashula isibopho selamata lamaya lama. Akho umuntu ozokubamba, akho umuntu ozokubamba. Ibashanta lamakadu silamazeta lamande to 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 lamande to to lamande to to lamande. Waphunyuka, waphunyuka, you are free. Shamata lamadia yandandanda lamandanda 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 lamandanda. Be free and be released from every bondage and every spirit and every arrow of the wicked. I set you free through you. The anointing of God release you now. In the name of Jesus, the Son of the living God. My Father, my God, my Father, my Maker. Sulamani. Ooh. My God, my healer, my deliverer. anointing that breaketh the yoke. Ashama kateya, liamasando, liamasanda, liamahando, shamanto. Be free and be released. Shikapo shamakata gabasa. Ilamantelele shamaya. Ulamanu. Bona uNkulunkulu efuna ngisho imali ezafa. Ngibona uNkulunkulu ezilwane esibuyisa. My God, my God, my healer, my God, my deliverer. The one who was, who is, and is, and is to come. His name is Jesus, the Son of the Living God. Labashama wonke ama-altar athi ungalungelwe lutho namhlanje, under the anointing and under the power of God today, ngilungisa yonke into ngezi-altar upon your life, kabo shamakata, in your household, in your marriage, upon your children. Let them respect of what the Lord is going to do. Ngibona uNkulunkulu esusa ihlazo lamashanaya, lamashada, lamashaya, lamaho. Hallelujah, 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 hallelujah. Unkulunkulu uyasusa ihlazo. Unkulunkulu ususa ihlazo. Phela kwamaketanga zonke ibopho ziyadashula. The Spirit of God is upon you. The Spirit of my Father, the Spirit of Jesus Christ, the Spirit of God. God is trying for you to be uplifted high. You shall see the glory of God and you shall proclaim that there is liberty in this place. Kabashanda. There is liberty. There is freedom. Kunokukhululwa kule ntambiso kule ndawo. In Jesus' name you are free, you are released. Imakadesha nikadebeheke. Sila mandende libantu la masia. Liamandondo tuntu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ah, hallelujah. Not devil worship, no witchcraft can be able to stop the process of God that is upon your life. I'm repeating myself as the Lord is talking me. That not devil worship, no witch, no wizard can be able to stop the process of God upon your life. The Bible says, "You are like a clay in my potter." That's what the Lord is saying. Ufana njengobumba esandleni sombumbi. Ushele. You shall experience the grace of God. Sunday, you are like that flower that my sister spoke about. Kama shabakata. Lima nothing can stop what the Lord is going to do upon you. Shall shine, my child. You shall shine. Ikama shanta lama. You are that flower that my sister spoke about. Kama shabakata kata. Ila makate bekisanda eswini nomntwana wesiswe sheshisa eswini kunento uNkulunkulu ayenza, nento uNkulunkulu ayideposita eswini sakhama. You shall shine, you shall prophesy. Kama kata kata liba shandele kunesikulu ayideposita liba shandele bebekanda. Be blessed, be blessed, be blessed beyond measure, be blessed beyond measure, be blessed beyond measure. Nothing can hold the purpose of God that is upon your life, in the name of Jesus Christ, the Son of thy living God. My God, my healer. Sonke siyathandaza. Abanye uNkulunkulu ugqashula ngisho izinto emakhaya nabantu abangekho la, kodwa ngenxa yokuthi wena ufikile kule ndawo. Ah, khapha shama khata labasiya. Hey kuhle, I wish ungatshela uMamzondi. Awu Nkosi yami, hawu Mamzondi, mukuhle. Hey, asithandazelwe waze ngimkhulekele uma through you. uNkulunkulu ededela izinto, uNkulunkulu ededela izinto edebusha, uNkulunkulu ayidedela. As I'm praying for you, uNkulunkulu uzodedela. Yakhapha shama khatha khatha. Liyamandala lethele laba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Msuma mabinyawo. Mabinyawo lathi kukula zenza bulu kudashula izinto. Wena kudashula ngisho ibopho lento ezakhulu ziyadashuka manje. Kabasha, God is changing the ways. Shintsha nendlela zakathi Moses take out your sins because umhlaba nje kuwona ungcwele. Because God was doing a new thing. Phezu kwempilo kaMoses he was taking him back eGibhithe la ibalekele khona. Ngibona uNkulunkulu nawe ethi kusuka namhlanje izinto ade zabamba break empilweni yakho. Haka ngibona uNkulunkulu ekulungisela i-order kharabashada. Ithi iBhayibheli isela kalizi ngokwema lokubulala lokubhubhisa. Athi kodwa uJesu ngizile ukuba nibe nokuphila bese niba nakho bese kuyachichima. As I pray for you, ngibona uNkulunkulu ewisa izinto ezantshontshwa as he's taking you back kukuyizinto ezathathwa akhala bakhala bashala bakhanda labakhanda libakhathaya labakhadaya labakhaya makadakadakadakadakade liyagodola bashaka labakhadaya limashanda labakhadaya liyamashanda lamahanda liyamahanda liyamaho. Nayi intambiso, nayi intambiso. Uzohleka, uzohleka uNkulunkulu, uzohlekisa uNkulunkulu nawe, uNkulunkulu kuhambela zinto ezobopha. You are no longer bound, you are no longer bound, you are no longer bound in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. As I touch you, I pray for Mam Ngadi on your behalf right now. As a prophet of the living God, I engage myself in that office. Kalabasha. I'm not a normal man anymore. I reach to all the altars that was fighting a life. Apostle Abraham God. Now I decree and declare as a servant of God, and the fire of God shall come from heaven. It shall consume and it shall destroy all the altars that was fighting against her, all the altars that was saying nothing good shall come over her life. But I decree and declare as a servant of God that good things shall begin to manifest. Joy and peace and happiness shall begin to manifest. Love shall liberty shall begin to manifest. As I lay hands upon you, the Spirit of God and the angel of God is going ahead of me and is touching and is bringing order there. Laba shanda, like biso khona phambili, kehlisa umlilo, the fire of Jesus Christ. It is done and sealed in Jesus' name. Awu uNkulunkulu, siyabonga. Thank you, my Father. Sonke siyathandaza, siyacela. Bless. Hayi, hayi, hamba, hamba. Hamba, uzobopheka. Punyuka. To your destiny in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit of the living God. Be blessed beyond measure. Nothing can hold. Ayikho into engabamba uNkulunkulu. And push you to your own house. Get there to your own house. Nothing shall stop the marriage. Yonke imemadi singeke lilunge kubona mana manga uyalunga manje. You will love. In the name, beka izandla thalente enyaweni khala bashanda. Libashande lebekada labasaya. Liyamanente tenti. Hallelujah. Hallelujah. Ah, khanya beka isandla eswini. Hallelujah. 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 UDavide njengenyoni ogwimeni labacuphi athi ugwibe lephukile thina saphuthuka. Siyabonga uNkulunkulu, siyabonga. Ngibusise uNkulunkulu ongcwele. Khulule uNkulunkulu ongcwele. Khulule uNkulunkulu ongcwele. Spirit of bad luck, I stand here as a servant of God. Which lo ubusekile. Shine in this place. Well, it shall be well upon you. You shall remember this day of what the Lord has done upon your life. Your life shall never be the same again. Because of isibusiso kaNkulunkulu esihlele phezu kwakho. Cabanga uNkulunkulu uhlaza amagebhugebhu. The anointing of God will break every yoke. Gcobo uhlakaza amagebhugebhu right now. Remember this day of what the Lord has done. Elizabeth ngosuku uNkulunkulu akhipha ihlazo ngalo. She enjoy herself. uNkulunkulu nawe you enjoy like the time of Elizabeth. Isibeletho sakhe sasivalekile. She was barren. uNkulunkulu yonke into ade ivalekile nawe ziyavuleka. Koko sekuvulelile iminyango, have joy of God. Have peace of God. Uzosho ubufakazi of what the Lord has done. It is done in seed in Jesus name. Siyabonga uNkulunkulu wengcebo. uNkulunkulu wenkazimulo. uNkulunkulu wesibusiso. Lungisana ngiphela imali nonawo ubekele isandla salo sisi. There's something that the Lord is doing. Yonke into adenza imali kubalekele. But namhlanje under this anointing, under lokugcoba. Imali nje yona uyibeke nje la isandla kodwa imali yeplastic okay ngcono. For right now, mina mimoya then command ukuthi imali ingamlandeli right now as a prophet of God and as a man of God. Thabani umbeke isandla, umbeke isandla, thabani ngicela umphephethe kulesi. Ngizomphephethe kulesi uNkulunkulu ayisusayo ke. Yonke into ade ibamba ingcebo, ade ibamba imali zakho right now. Lawo mimoya, lawo mademoni ayahamba. As uthabane kuphephethe right now, mphephethe about 7 times. Phephethe 7 times, khala by perfection. Liba shandaya lamahata lamahata lamaho. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sibusa uNkulunkulu odlula ukuqonda konke imali ezomlandela from the north, from the south, from the east, from the west. The grace and the favor of God shall allocate you from the north, from the south, from the east, even from the west. Yonke into yakhothwa ngeke kulunge lutho, ngeke kube nalutho. Wonke lawo mazwi I reverse them in the name of Jesus Christ. I decree standing on the altar of God as a son and a servant of God that konke okufisayo shall be done. Uthe uNkulunkulu uzwile encwadini yakho, incwadi kaGenesis chapter number 1 verse number 26. Let us make a man in our image, in our likeness. So let them rule over the fish of the sea, over the bird of the air, over every animal that creep along the ground. I declare from today you shall rule over the bird of the air, over every animal that creep along the ground. I declare that you shall multiply, you shall increase. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God, be blessed beyond measure. In Jesus' name, you are no longer bound. You are not poor, but you are rich. Expand, increase, multiply. In Jesus' name, I decree and I declare and I seal this prayer in Jesus' name, the Son of the living God. It shall be well. Amen. Hayi lo ngeke wabusaphilisa phela umseko yakho ungenza noma yini ngeke uyiphilise imali sibeke. Baba sibongile uNkulunkulu ongcwele. Wonke umuntu ongenela ngaphakathi ongene kule ndawo egameni lika Jesu Christ uNkulunkulu wesibusiso. uNkulunkulu namandla onke. Bonke bengenile siyabaphusha to their destinies. Siyathatha khona oyedwa uzophinda bopheke la. So siyawela. Siyawela. Le mimoya kade lithi ngesule ngaphesheya. From June, July, August, September, October, November, December. Siya we shall flourish. In the name of Jesus. Iikhiya zikaNkulunkulu azehlele kuwena. Hallelujah. The desire of your heart shall be granted to you. In the name of Jesus, as you desire. As ama-ambulance waqale uNkulunkulu, it shall expand, we shall bring people. Abazoba nenhliziyo kaNkulunkulu ize kuwe. Khala bashandaya. Libashandaya laba bashanda isibusiso nefavor kaNkulunkulu upon you in Jesus name. Father, we thank you ukuthi uNkulunkulu oswelisayo. Baba, siyabonga. It shall be done. Nothing shall hold what the Lord is doing. Father, we thank you each and every person. Ungavela uguqe ngamadolo uvuma, ngeke sithandaze because of time. Sesiyathanda wonke umuntu wherever you are. Buseka, buseka. Qala if you are called, if you are called, khona la. If you are called, there's something that the Lord is doing. Ukuguqa is a sign of surrender. Father, sonke we all bow before you. We all bow before you. Bless us, God. We bow before you. Lithi iBhayibheli entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Father, as we share, as we humble ourselves before you, isibusiso kuwe sekulo wonke umuntu okhona kule ntaba, wonke umuntu okhona kule ndawo, ezengene kule ndawo, uNkulunkulu ongcwele, sisho njengo-Abrahama, sithe entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Sibusisa wonke umuntu ongene kule ndawo, wonke umuntu ubusise, nabasele emakhaya ubabusise nabo, abakulomkhuleko, abakulomthandazo bengakwazanga ukufika. Moya Ingcwele, remember them as well. Sisho njengoSolomon, uthi uma abantu bakho bephenduka, uNkulunkulu ongcwele, bekukhumbula, ubezwe. Izwa ngisho amakhosikazi ethu esemakhaya, obaba bethu besemakhaya, osisi bethu besemakhaya, abazalwane bonke nabasebarashanza bonke. Khumbula omama, obaba, iy'ntombi, izwe bonke, ubabusise wonke umuntu nalabo bantu abafike la, busisa ngisho emakhaya abo, egameni nasegazini kaJesu. Entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngicela uhambe uye ekhaya, ufike ubhale istatement, istatus sanamhlanje, uthi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ufuna usho njalo kwistatus sakho, ufuna ubhala uthi entabeni kaJehova kuyabonelelwa, usho nje njalo. UNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu aniphakamise, uNkulunkulu anifihle. Siyanithanda egameni laJesu. Let me say this again, into engisho zonke izinsuku before ngihamba. Igama lami nguNkosi Ngiphile Charles Mzobe. Unkosikazi wami lo uSindi wakwaDube, sekwakamzobe manje. And ngiyakholwa and ngiyazi ukuthi kubo bonke abantu besifazane abakhona abahle emhlabeni, akekho omuhle njengonkosikazi wami. Ngicashela unkosikazi wami izandla kakhulu esekhaya. Ngicela ushaya izandla, umshaya, ushaya. Awumshayele noma ungamazi, mshayele nje. Celebrate, umcelebrate noma ungamazi, mshayele izandla, shaya izandla, shaya izandla. Shaya izandla. UNkulunkulu anibusise bazali, siyabonga, siyanithanda. Ngicela sishaya sisiphamele izandla kakhulu egameni likaJesu. Shaya izandla kakhulu and bless.